Eita. Nossa, esposa dele, Bafethu, sekhathalele mina. Ngikhumbula ekhaya ngesikolo. So ngiyantshela bafethu, umoya wami ukhathazekile. Ingqondo yami ithumbekile. Kimina okuhle sebaphendi kokubi sebaphendi kokuhle kwabanye. Okuhle nomusa yabalandeli. Bafethu mina kungilungele. iJesu neqolekiso zangilandela. Lokho engikwenzayo, Into engasithanda. lokho engikuthandayo, Into engasakwenzi. lokho engikubonisayo. Inyama yami negazi lami kuyangonisa. Bafethu ngingahleka ukuhleka. Unembeza yangihluleka ukuthi angihlele esonweni. Yazama ukuhleka esonweni. Usathanda angidlebele ukuthi angone ekhoneni. Hayi ngoba nginenkani. Inkanono ngiyakhala ngiyona noma ngibona. Ngibona kunembe empilweni yami. Inyama ifuna kwayo, umoya ifuna kwayo, manje njalo. Ngisize mhlengi kwami. Yehlula ukuqonda kwami, yehlula ukuphila kwami, yehlula ukuthatha kabantu. Ngikhumbula kahle. Ngani nabangane kanye kwavuka nabo. Phona abangani nabangani. Ethi mina ngangazi ukuthi Bahlela ngami, bahleka ngami ekugcineni bahleke nami. Hayi bro wami, labo bangesiba bangani. ophoka kuyini bro? Ngishobe ngabo okuthile kwabheda. Bafethu ngisaphila. Sendinga umhlobo weqiniso ngiseweqiniso ngenayo injabulisi. Ethampawu yami. Hayi ngekhaya. Asangana Buku balo. Amandla. Buku njalo. Sam. Khuluma baba. Sami why wenza kanjeni? Ngihlele unyameni wafika usonini nanini wandifake kukhanyeni ngihlele unyameni wafika usonini nanini wandifake kukhanyeni Sante, ibiza wanikosi, wakati usishia peke yako, wakati zidalamizwa bunodeni wako, asikudingi asakufuni sitalushie ngotolo sithi hamba baba ngiyawavuma amaphutha ngixolele ngihlele unyameni
Bantwana bami, sonke lesi sikhathi bengingekho ngicela uxolo. Bantwana bami, ngiyazi kunina lonke ngiyubaba ngegama. Nifanele ukungangihloniphi ningibize nangegama. Nithi angizange ngilenzele lutho. Niqinisile bantwana bami, vele bengingenalutho. Bengingazi nokuthi ninjani nidlani. Kona-ke ukube bengazi bengizokwenzani, mina benginani. Bantwana bami bengihlupheka ngibonga ukulala ngidlile. Kodwa noma bengingalokhu, bengimufonela uNyoko ngibuza ukuthi lo mncane ibele ulincelile na. Ngibe namahloni okubuza ukuthi nonke nisuthile na. Ngoba ngiyazi uNyoko uzophendula ngosizi. Athi umntanami akasuthanga nokudla akudlile akungenanga. Bantwana bami kodwa lapho nikhona anibobonga. Ngoba uNyoko uze wafa bengiyindoda. Uthando lwakhe enhlizweni yami bekukhona nolwelo lukhona futhi liyohlezi lukhona. Samile umsebenzi angiwutholanga nemali yokuhlawulela ayihlanga nami. Ngiyazi-ke bantwana bami ngizonga ngikhona nithi-ke ubaba unamanga. Kufanele bengilaliswa yihubo lamanga umulolozelo uNyoko elishushuzela. Eliphethe ngengalo esekhathele kwayiyena esezela. Inyembezi yinsizi emehlweni kuzehlela ethi thula mntwana thula. Thula ubaba uzofika ekuseni. Angaqedeli hleza thembisa intombazane yakamanga. Ngoba nayizolo ubaba wenu kungengabuyanga. Ngiyazi ngoweshumi lonyaka ekhaya ngingafikanga. Bantwana bami ngimbula ingubo lingene ngale nkondlo ngalamazwi ngicela ningizwe. Bengingapungukile bengikwelinye ilizwe. Bengisezweni lamanyala okungenwa kulo ngecala mina bengiboshelwe ubaba. Ingalithusi lemibhalo esemizimbeni yayikopishwe kweminye eyayisejele ezindulini. Benginethemba lokuthi ejele ngizophuma. Nangempela-ke nakho ngaphuma ekhaya ngafika. Nakube sengimangala. Bantwana bami izindonga sezindlu ziyawa endlini nasemnyango sekuyafana izindlu zeminyaka. Umuzi wami usuwaphenduka inxiwa. Isililo sephungane ngezami izindlebe ngisizwile. Kepha ngaziduduza ngathi hleze mina noNyoko senathula. Hawu ngiphume nesiphambano engadini kungabe yini. Umuzi wami usuphenduke ihlane ngiyalingwa yini lesigameko ngitsheleni senzeke nini. Ngejubane eduzane ngisondele enhlizweni bengijulukele. Ngiphuthumisa amehlo emibhalweni esesiphambanweni ethuneni. Isikhumbuzo sikabani leya mbalo ayibonakali kodwa seyimdala. Kodwa sengathi igama likamawenu ubufakazi usuku azalwa ngalo lilandelwe ashona ngalo. Ngikhohlise amehlo sengathi angifundanga. Zishise izidlathi izinyembezi zingeke zingehli. Ngabe bantwana bami iqiniso uNyoko akasekho. Utsomandla ngiyakucela nishaye icilongo bavuke bonke abafileyo. Enhlizweni bantwana bami kuyaqaqamba ngiphelelwa amandla ngithi ngoyedwa wethu ozongibamba. Sengihlala ngikhala enhlizweni yami uNyoko wangishiya nesikhulu isikhala. Bantwana bami ngalamazwi ngiyaneneza lapho nikhona sabela. Ngisanguyena ubaba wenu bengingaphendukile lungifanele uxolo. Bye.
ekugcineni konke sekwenzekile ngikhumbula amazwi kamama engitshela ethi umculo okholweni okhole emculweni lezi zinto zihambisana. Ngibonga bafowethu nodadewethu ngokwamukela ubaba esebuyile. Njengamanje we are one big happy family. Ngibonga. Oh yeah.